lithi iBhayibheli abanye bathi uye, abanye bathi akusiye, abanye bathi ufana naye. This is what is going to happen to you. This is what is going to happen to you. John 9 malinti alama ivesi elizolibona next week because ngizoyiqhubezela. Siqhubeze. John 9. Ivesi elizolibona next week. Funda. Namanje akwalifunda ivesi elilula nje. Verse 8. Ngifuna ukucall to verse 8. Ngakho ababekhelene nayo Yes, ababenjani? abakhelene nayo Yes, amakhelwane bonke lapho. Yes, nababeyibonile phambili iyisinxibi. Abantu ababekade beyibonile impumpu yuthe iyisinxibi. Leli gama lokunxiba kusho uyibheka. Hey kodwa bafowethu yazi sengiyathandaza manje. Lithuleleni bafowethu. Lithi abantu ababekhelane nabo, abantu ababeseduze kwempilo yayo. Lithi iBhayibheli ababekade beyibonile before ibheka. Leli gama lesinxibi is not a strong word. Kusho ibheka. Ibheka umuntu ocelayo okhongozelayo. Ocela uphiwa. Cela ngiphi 2 rand ukuze kube khonto engidlayo. Lithi ke abantu ababeyibonile ingaboni kade iyisinxibi. Yes. Bathi akusiye lo wayehleze enxiba na. Wo, kusho ukuthi njengamanje sesidila nomunye umuntu la. Ngoba ihistory ishintshile. Ngeke abantu bebuza kanje besakubona. Ngendlela kade ufana ngayiqaleni. Laba futhi ngifuna nibambe lento kuyokuthandaza. Ngeke abantu basho lo mbuzo kanti usafana naseqaleni. Babuza umbuzo ndodakazi ethi akusiyelo kodwa bafowethu. Yazi njengoba ngithandaza manje this is what God is going to do. Mina ngiyabezwa nje ukuthi khona into ezokwenzeka. uNkulunkulu into azoyenza empilweni yakho. Bazobuza abantu akusiyelo. Akusiye. Lo. Akusiye lo. Base bethi akusiye lo wayinxiba. Akusiye lo beyibheka. Ngicela sihlehla na ngathi useyibheka. Useyisinxibi phambi kwabo. Yathi avela afika uNkulunkulu ngoba usebenzisa konke kube ngokuhle. uNkulunkulu kwesesikhathi mayefuna ukuletha iattention ngawe kuye. Mayefuna iattention yakhe kubantu ngawe. Engakusonta nje uNkulunkulu kube sengathi akakufuni. Kanti wenzela abantu babone ukuthi uNkulunkulu okwazi ukushintsha amatafula. Manje awakwazi ukuba uNkulunkulu okwazi ukuphendula amatafula uma amatafula onke emi kahle. Fanele ube khona amatafula awile kube khona atshekile ukuze kubona ngathi uNkulunkulu okwazi ukuqondisa amatafula. Akekho umuntu ongashanela endlini idust mayingekho. Idust iopportunity yokuvulela abantu abacleanayo ukuthi babona ngathi bacleana kangakanani. Nizwe idust akuyonto ukufa. Idust ithuba elivulela bonke abantu abacleanayo. Wakwayiclean indle iclean kungabona ukuthi ucleanini. Wonke umuntu ufuna into ayenze uma iphenduka athi wow. Hey sekunjela kade kunje. Because uma into ihlakazeka iba ne mess up isuke inikeza ithuba labantu abacleanayo uthi mabeshanela babona ngathi khona abayenzile. Akusiyeni lo kade ibheka. Yebo. Abanye bathi nguyena. Qala phansi verse 14 namandla moliqala phansi. Yes. Ngakho abakhelene nayo Yes. nababeyibonile phambili iyisinxibi bathi Yes. akusiye lo wayehleze enxiba na. Akuyena lo kade ehlele enxiba. Akuyena lo sisi lo. Akuyena lo ngesibonelo bafowethu. Angicela ungesibone ngemsebenzi yethu. Akuyena lo. Akuyena lo. Akuyena mzana mayidlula njalo ephethe iBhayibheli la. Akuyena lutho. Sebebuna ubuya. uNkulunkulu esenza umusa. Awuyena. Ikhona abayema behlangana nawo namhlanje babusiswa. Uye lo mfana sekanini lo. Ngoba uNkulunkulu unanithulele bafethu thank you. Ngesibonelo ngekanini hawo. Uye lo mfana sekanini lo. Bekubona kuma platform ababengacabanga bokubona kuona. Tuke. Safekwa inkonzo yayinkulu ngicela ngiziphumelele. Yagoqa nje. Sasifekwa inkonzo yayinkulu kwenesisindo anyayana.
washada one of the great person. Yakhumbula the day sahleli with obabu one president we-IFP obabu Hlabisa with these top giants yepolitiki wayikhona washada one of imayor yomunye umkhandlu. So imfoneleke imayor ithi Pastor umshumayeli wasemshadweni wabo wena athi mayika athi mina mase kusho njalo ke ngiqale ngicinga ngathi mana uyikholo uyicheke kahle imini wathi mina ngathi okay athi mase ngivala ucingo ngathi inkosi imini athi inkosi imini sesiya khona hey nalakushadelwa khona ungaphazamiseka ugcina ungashumayelana egate i-security tight from quick gate yabo then uyasharishwa lapha banginikeza ke nelokhuzana yakhona ukungena then ayiprocess awungami qhamuka ngazi ngathatha imoto kabandla ngathi hey ekulunga ngiqhamuka ngale yama email yafa hayi kwangalunga kahle ngathi naye email angizamele esaqhamuka ngaze ngihamba ngemoto kabandla wangizama lo wathi ngathi uyawubani ngathi umpriest oh thank you so ngangena badlula asharish protocol athi ngena ungihlonipha ukufa athi ngiqhamuka ngibona ifuna ukunyakaza ngisho lapha ufisa ukuthi ngangcondo uyena ongasharishayo akusiyeni lo ngangena carrying my what you call carrying my what hey ngathi leyo sofa silahlana carrying my what you call ngena ukuthi carrying my what nekhala naye angiyazi kahle angena nje ngendaba namakhaya oshumayela la ngizile kumakhaya bahlala phansi the program started kwenziwa waphusha hey umuntu uyaphenduka la indawo engihleli kuyo ngithi kodwa akasekhona umuntu oshutha nje labantu abahlala betrendisa abantu bashona hapi labahlala betrendisa izithombe yini balahleke ngekhathi bedinga kazi shona hapi uthi mina khona isithombe ngisidinga yakuni uxa nje siyiwani banhluthu nami lokho ngithela I remember one way phethu uhlelo kwakune all these top artists yabona all these guys obana bodumiwe obana kugcwele umshumayeli hlala ngacutha neBhayibheli lami ngacutha futhi ke lapho sengirelax ngempela hawo sengirelax ngipholile lotho ngawu ngathi musuphathi wabantu lokuzenza ship la hey uNkulunkulu ekuphakamise kangaka by the way umuntu oqala lapha ulizwi umpriest umuntu hayi priesthood top mase by kingship kushona ezansi so abakhuluma angisakhumbula kahle emsingathi kwakuSibuthelezi wayesasebenza okhosini wangethula uSibuthelezi in details. I didn't know that man knows me like that wangethula sekusikhathi sesi in details mangithi in details I mean it what this man washo angisi umuntu othanda into eningi vele kodwa angimvimbi umuntu enkulu ngathi uSibu wayangazi kangaka so waqeda lapho masukuma laphakama indlu yonke hey ngishumayela ngathi nje Luke 7 sasa siyamshumayela uJesu inkosi ngangamenza ngazi ukuthi akayona inkosi kahle mase ukhona lapho waba inkosi impela nje and waqonda futhi ngashumayela njengami ngoba umuntu umemisipho asaziyo angifika lapha bese ngizenza omunye umuntu athi akuyena lobe ngimemile bengimeme umpostoli mbuya zengimaze ngayimqa ngashumayela 3 minutes ngase ngithi ayi rechargeile ngangisengibheka nombane emehlweni sengamazwi aselendaba sembahamba eduze kayisho ngithi anganoma uyezwa yini and the power of God was too much. Aqeda lapho ngayiqoqela iBhayibheli lami ngayihlala etafuleni akekho umuntu wonke umuntu wayesefuna uhamba adlula athi mfundisi awu equation akusiyeni lo akusiyeni ngoba lento ayingami ngawe akusiyeni and time shall come where people will say akuyena lo ntombazana lo akuyena lo wayihlabela kweShipthi mehlala emathendeni akuyena akusiyeni
ngoba uNkulunkulu ushintsha konke kusebenzelana kube ngokuhle. Somebody say hallelujah. I want us to pray today. Lento ngicela uyenze ibe yiphathi yempilo yakho. Shona thana konke usebenzana nobe ngokuhle. Somebody say amen. Mawusuka la nje ungavumi nengisho 21. Uma usathane ethi yakutshutsha ngenalithi, umthetho inalithi iyakusebenzela ke mina. Uthi uPaulos kwakungifanele, kwakungimisela ukuba ngihlushwe. Uthi ukuhlushwa kwami kwangeza ngafunda izimiso. Kusho ukuthi ukuhlushwa kwaphenduka icollege kimi. Ngamfunda ukuthi uNkulunkulu wenza ngoba konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Kodwa nikhona nibathandekayo. Last but not least, uJoseph bamfaka emgodini baya naye what you call baya naye Egypt bamthungela lapha eGibhithe babethi baqodile ngaye bethi nje siqedile ngalobhuti kuyosala kumlando ukuthi wakwaba khona. Fast forward kodwa uverse number 45 lithi iBhayibheli uJoseph mayifika eEgypt waphakanyiswa uNkulunkulu. Kodwa nikhona nibazalwane. uNkulunkulu wamphakamisa. Lithi iBhayibheli who was the second man in command kuFaro. He was the second man in command. Wafika kube uFaro then ezantsi kwakhe kube uJoseph. Kodwa nithuleleni bafowethu. Yes, second man in command. Buka nakhona ukhushulwe yini. Enkathi uJoseph ethatha iposition yokuba upremier wase-Egypt wanyuswa indlala. Kwaqala isiprophet osokuthi kuzoba nendlala ezweni. uNkulunkulu usebenzisa indlala for iapplication yokuba upremier kaJoseph icrisis. Hallelujah. Ngoba konke kwakuyindlala kwabanye nesililo kodwa kubani lo kuJoseph kwakuyi-opportunity yokuthi afake iapplication yokuphakama. uJoseph ngathi nicela uJoseph wa-apply ngani ukuthi wabe upremier lapha. uJoseph aka-applyelanga ngalutho. Futhi uSathane wayesezama ngamandla onke ukumcindezela. Nangu uMama Potifar kade emzama kube mbetray benza nje bemqambela amanga waphuma ejele. Kodwa kwasho ukuthi konke kuyasebenzelana. Kodwa nithuleleni bafowethu kube ngokuhle. Kanti izofika indlala futhi mayingena ingena ngephupho elingachazwa umuntu. Kwacinga ngalizanusi nezihlakaniphi zase-Egypt kwathiwa interpretani madoda ngiphuphile. Kwathi uphupheni wathi hey kosho nina ngiphuphe into embi kabi ngiyaqala kubona le yanto uthi inkomo ezizacile zidla ezikhuluphele awu nezikhwebe ezizacile zigwinye ezikhuluphele mase luze izacile iqhubeke izace zinyamalale ezikhuluphele kade ngaze zibe khona neinkomo ezikhuluphele kube sathi azazibe khona zibe igwinye izacile. Hayi ngeke angizokulala mina nina ngizombulala ke makuthi aningiphendule. Ngifuna ukwazi ngiphupheni kwenzekeni la. Kwakhumbula indoda kodwa konke kusebenzana kube ngokuhle. Kwakhumbula indoda ekade iboshiwe ngoba nalo la jele lamenza kodwa nithuleleni bathanda. Iapplication yokuphakama kaJoseph kwaba yijele. Konke kusebenzana kube ngokuhle. Phakathi ejele kwaphupha abantu ababili waba interpretela uJoseph uthe lakhe iphupho lisho ukuthi elikalo lisho ejele phakathi. Waphuma wathi maniphuma la ningikhumbule baphuma bamkhohlwa wafa lo yedwa omunye waqhubeka waseva. Lithi iBhayibheli bamkhohlwa kuthe sebeduma amakhanda wakhumbula lo kanti useseva inkosi wathi kunendoda elapha etokisini. Wathi lapha come on wathi hey le ndoda saphupha iphupho. Hey yasichazela iphupho linjengoba linjalo. Izinto zenzeka exactly njengoba echazile. Wathi uFaro uphi lo muntu? Kwathi usejele wathi kusha ukuthi uyisiboshwa. Angidingi shini date yakho yokuphuma ngazi case yakhe bethu uzophuma nini. Hambani ngikhipha iparole. Hambani hayi kusasa. Hayi kusasa ngishawuthiwa kuntambama ngo3 wathi uthi amajele avaliwe hambani niyovula manje ningilandele lo muntu kodwa nikhona nibathanda kabi awumazi uNkulunkulu mesenyakazela umuntu wecebo kodwa nithuleleni bantu benkosi uNkulunkulu uyonqamula ngishejela hamba uyongena mhla uNkulunkulu ayolanda wena ngeke aphumule ngeke athule ungakakhululeki. When your freedom comes no man ayikho umuntu oyakazi ukumelana naye. Lithi baphenya bangena bamlanda uJoseph come. Lithi iBhayibheli mabefika obakuyikhatsha yabo. Lithi iBhayibheli bamphucula zonke inwele. Bamgunda inwele zonke ngoba yonke into ayithinta iGibhithe ijele kwafanele iphuma.
ithi bamgunda inwele zonke bamshintsha neingubo zonke wayethe egqoka bamfaka ingubo ezinye. Futhi uJoseph waba umuntu ohlukile altogether. Was it what? Please invite that man a palace. The guy came in. Umuntu wecela. Kwathiwa Joseph asizwile ukuthi ngathi unawo amandla ukuthi ungasichazela wathi uJoseph ngishethweni. But there is God in heaven onamandla ukinterpret amaphupho. Wathi hayi imicabanga kaFaro ilula sizoyichaza. Wena Nkosi uphuphe kanje. Ufuka phuphe waphipha ithole ikhuluphele. Uthe emva kwalokho ithwase uphona futhi neyithole izacile. Wathi nayo into ekhathazile ithole ikhuluphele zivele zagwinywa ithole izacileyo. Ithole izacile igwinye ithole ikhuluphele. Wathi nazo ithole bezu 7. Wathi uFaro come on. Ubukuphi? What secondly uphinde wabona izikhwebu futhi ekhuluphele. Uthe usa enjoy yazona izikhwebu ekhuluphele kwaqhamuka izikhwebu ezacile. Zagwinya izikhwebu ezikhuluphele. Nazo futhi izikhwebu bezu 7. Was it ungazini ukulichaza iphupho na? What exactly? Was it ikhwebu ithole ikhulupheleyo iminyaka le yakuzona inkomo? What nali iphupho likade lingaqhathi nabantu. Khona umuntu ovele ephushe emcathi uyena kanti uyisimbolo. Ngakho ungasheshi uconclude kanti uphuphile. Kufanele uthole good interpreters. Okuxabanisa ngabantu amaphupho. Ngisafuna ukumbona baba yazi ubana ngisamfuna ngombona imphuphe kanje. Ngommese. Futhi bekuyena lo mzane esikhonza naye. Ngimbona kanje ngommese. Kanti isimbolo. Ngoba kuyenzeka kube inkomo kanti unyaka. So ugade masekuzoba emaphupheni. Uphupho divine. Lokuxabanisa nabazalwane. Bona dithi ke uthi ke iminyaka u7 wayesethi lalela ke baba yabona izinkomo ezu7 ezinye ithole ezinye7 ezizacile ezimbi uyiboneni wathi na iminyaka u7 futhi wayeselaza kathi yabona lezi ezikhuluphele iminyaka u7 yenala wathi kuzoba no7 years la weabundance wathi uzokubona kuzotshalwa emasimini khihle ukudla uthi emabhenki wathi economy yala izophakama strong sisazoba yabona wena baba in 7 years to come umnotho wakho uzonyuka uzozalwa amamiliyoni enqwaba nje umnotho wakhe eGibhithe uzophakama wathi lo 7 years omunye ubona wesibili umnyaka o7 wendlala so u7 years wenala uzolandela u7 years wendlala lo 7 years wendlala izoba strong ngalendlela ethi yonke ingcebo yaseGibhithe izohamba kube sangathi akazibe khona before wathi neyikhweba into efanayo. Why said Nancy what come with a solution? Because a good dreamer and a good interpreter comes with a solution. What was solution put? What are you doing? As told umuntu. Futhi wayingasho yena. What has told umuntu ohlakaniphile? Ozokwazi ukumaintain i-economy yala. Ukuthi ngesikhathi senala kwakhiwa ingqolobana zokugcina ukudla kungaphili. Ukuze lo 7 years wendlala mawufika sina something we storehouse kodwa kufuneka umuntu ke ozokwazi ukuyimanage lonto wathi angishithi mina ngithi akube khona umuntu mina ngisiboshwa andivulela icase umama so ngisiboshwa mina angazi ukuthi ithini plan mhlawumbe mangiqeda uprofit ngizophindiselwa khona kodwa bengisho ukuthi ke kudingeka umuntu kodwa futhi mina ngowezizwe mina ngumHebrew wale kuse-Egypt la manje kodwa ke ngithi kodwa embusweni wakho Nkosi la kule kingdom ufuneka umuntu lithi iBhayibheli yahlala inkosi yamqalaza umuntu ofuna ya kwangena ama-CV wa disqualify kwangena omunye wa disqualify kwangena nale wa delify yathi inkosi singamthola yini umuntu onjalo yayisithi ke this time onomoya
ngoba iqualification yakho ibihlupha lapha. Ibingadinga umnjiniya kodwa thuli isonto. Ibingadinga onjiniya nencupha buchopho. Bekufuneka umuntu onomoya kaNkulunkulu. Yathi singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu wathula uJoseph. Angazi angisho ngithini ngibona amanqalaza la kwase ngathi umuntu ongathi unento yasezulwini mina kodwa ngeke ngithi yimi kufanele bayibonele bona. Bathi singamthola umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu angasenzela lento. Wayesethi uJoseph asengisearchile. Anti ngiyaxoliswa prisoner angiboni umuntu. Yes, uyisiboshwa saseGibhithe, ungumfokazi eGibhithe, kodwa namhlanje uzonikwa iposition. Uyanyuka lo msebenzi akekho umuntu ongawenza ngaphandle kwakho. uNkulunkulu esehambela umuntu wecebo uyokwenza abahlakaniphile lababeziwula uzokwenza abantu akwasukwazi izinto abangasenzi kanti uNkulunkulu is paving a way for you. Mhla uNkulunkulu ayovulela wena indlela ngiyakutshela abayobamba nawe interview abazoba ingozi ngempela bavele badelay nje abanye bavele bangayi bathi hayi angisaye ngisengena interest kanti inkosi iphepha indlela kaJoseph. All things work together. Pheza indlela kaJoseph. What uFaro akekho omnye ongenza lento khehla wena. What me? What you? Me, you, me, you, me, you. Oh yes wena. Mina. Oh kodwa abafuthe wobani abantu engishomana nabo. Mina uzohlangana nento enjalo uthi mina why you? Mina uzuqala abantu angathi ukhoba aza khonje ucabanga ukushiwa komunye umuntu. Thiwa no ngisho wena impela. No thiwa no ngisho wena. Wabona amehla yaqondela impela usho mina impela. Wena uthi mina athi yes you. Yeah this is your point. Kodwa nikhona nimathandeka. Ngiyamemeza namhlanje ukuthi uNkulunkulu womusa noNkulunkulu wecebo makenze zonke izinto zikusebenzele. Ngiyamemeza namhlanje Holy City ngithi uNkulunkulu wasezulwini makenza yonke into ikusebenzele. May all the favors, zonke struggle, yonke background, konke ukukhala, konke izinto ezenzeka empilweni yakho, may it work together for you. Ngiyamemeza namhlanje, may all things work together for your life. May all things work together. I am prophesying, I'm anointed. May all things work together for you. May all things work together for your family, for your ministry, for your life, for your spiritual life. Yonke into edlule kuyo uNkulunkulu makayikhande ikusebenzele kube ngokuhle. Ngiyamemeza nje ngithi konke makukusebenzele kube ngokuhle. All things must work together for you. All things must work together for your life. May all things work together. Uyasafarisha namhlanje, uyakhala namhlanje, izulu liyalungisa behind the scene. Ngeke sisafarisha until the end. May all things work together for you. Kulaba bamthandayo kuyasebenzelana kube ngokuhle. Kulaba bamiswa ngecebo kuyasebenza. Uyabona njengoba ngishumayela manje kuyasebenzelana. Njengoba ngishumayela nje kuyanyakaza. Rokhobo shanda. Ukukhula kwami ngihlukumezekile kuyangisebenzela. Ukukhula kwami ngabaza abazali kuyangisebenzela. Ukuhlala kwami ngine diploma ne degree ngingasebenzi kuyangisebenzela. All things work together. Asime ngenyawo. All things work together for me. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. So ngathi ngakhona abantu abakhulumayo abathi konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Kuthi ngimemeza ukuthi okuhle nomusa kuyakulandela. Kuthi angisho ukuthi okuhle nomusa kuyakulandela. Because all things work together. All things work together. All things work together. Kushona ubaba, kushona umama. All things work together for me. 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 Ngihlejwa abazalwane ngalimela. All things work together.
konke kuyasebenzelana, konke kuyasebenzelana. Ula baba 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 yera baba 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 konke kuyasebenzelana. Asifuna umlomo sithandaza, wonke umuntu uyathandaza. Come on, open your mouth and pray. Shoo. Shoo. Soft, soft, soft. Come on, say the song. All things work together. All things work together. Ipain oyizwile uzoyishintsha uNkulunkulu ikusebenzela kube ngokuhle. Idisappointment oyidlule kuyo shall work for you. It shall work. Asifuna umlomo ngathuli umuntu endlini. It shall work for you. All things work together. All things work together. All things work together. Kula ba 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 ba. All things work together. All things work together for good. All things work together for good. The procositapai. All things work together for good. All things work together for good. Come on, church. All things work together for good. Tila baba baba. All things work together for good. All things work together. All things work together for good. All things work together for good. All things work together for good. Bonga bangakuthandanga, bonga bangakusupportanga. Uthi ngiyabonga Nkosi, uthi abangisizanga. Mhlamba ngaba ngiyena umuntu enguye. Ube ngathola isupport yabo. All things work together for good. Woo! All things work together for good. La proconde reze. All things work together for good. Riproconde labai. Jiprokosa. Izete mandahai. Makabababasa. All things work together for good. All things work together for good. God causes all things to work together. God causes all things to work together for good. God causes all things to work together for good. Yes, for my good, for my good, for my good. All things work together for my good. Woo! All things work together for my good. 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 Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of our Lord, Savior. Hey. All things work together for my good. All things work together for my good. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Konke kuyasebenzelana. Konke kuyasebenzelana. Konke kuyasebenzelana. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Konke kuyasebenzelana. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Yo.
konke kuyasebenzelana konke kuyasebenzelana kube ngokuhle konke kuyasebenzelana kube ngokuhle konke kuyasebenzelana kube ngokuhle konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. All things work together for good. Kodeka sita bahaya bambe lindo kheda deheya shinda baba la zita manda ya. All things work together for good. All things work together for good. We praise God. Let's lift our palms izandla zethu. Those who can. Those who can. The Spirit of the Lord is saying to me today, ungabusayikhalela iminyaka edlule. uNkulunkulu uzosebenzisa lokho nakho. Nalokho okungenzekanga, nalokho okunga wakubamba kwahlephuka. uNkulunkulu uyokusebenzisa. Ukusebenzele kube ngokuhle. uNgcwele is reminding me of something. Kwafa umkhumbi. Wawunophawu. Wahlephuka wonke waphela ngenxa yestorm. Kodwa ngenxa ukuthi umkhumbi wawusuzocwila. Enkathi uhlephuka wawukhipha, wawuba provider ngamaplanga umuntu nomuntu. Angakwazi ukugibela kuwa yena phesheya. Baba yofela emkhunjini laba bantu kuba uhlephukanga. Enkathi uhlephuka nje wawukhipha imaterial nesikebhe somuntu nomuntu. Ngoba kuzwakala kahle ukuthi baba bakwazi ukuhlamba bazama abantu bathatha amaplanga bawela ngawo. Kodwa indlela owahlephuka ngawo wawanela ukuba provider bonke. Futhi uma kuphuma uphisi bebe abaningi ungacabanga ukuthi uyabuka uyaqedwa nje. Labo uphisi abaphuma baba imaterial futhi nethuluzi lokwelisa abanye. Konke kuyasebenza. Abantu beceba umuntu weceba akapheli mfowethu akaphela kupheli ngayo. Umuntu weceba kupheli. Ungamane eqwilize emanzini kanti lokho akuqwiliza kwakhe I'm telling you. Because uNkulunkulu wenza konke kusebenzelana kube ngokuhle. Abantu bebebona uJoseph ababecabanga ukuthi kuphelile nyanyanya kanti ukufa kwakhe kwakuyi-advantage kuthina. Namhlanje celebrate wafa kodwa kaThefa kwangathi uyaqedwa. Ngoba konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Singabantu beceba. Akashinda. Eladia. Thandaza ababhlongo. Siyabonga Mangcwele. Siyabonga. Siyabonga. Siyabonga Mangcwele. Siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Icebo lakho Nkosi lingevwe nje umuntu. Impilo yethu Baba wethu ongcwele. Siyabonga ukuthi yayishintsha ngokuphelele. Siqashula konke ukusibophile uNkulunkulu wethu onamandla onke. Izwi lakho Nkosi liyasiphumelelisa kukho konke. Inhliziyo yethu Nkosi yasuka kuloko benamathele kuwo. Okwenzeka uNkulunkulu wethu wadlula.
kodwa Nkosi usinikeza ithemba eliphelele usithi Nkosi uselulela kokungaphambili. Siyabonga baba wethu namandla onke. Siyabonga ngale deliverance siyamkelayo ngalomzuzu. Siyaqashula zonke izibopho siphumelela kokusha. Thatha udumo uNkulunkulu wethu, phakama inhliziyo yethu uNkulunkulu wethu namandla onke. Igcwele intokozo nethemba uNkulunkulu wethu namandla elisha olubuyisile nangolusuku lanamhlanje. Siyabonga bongcwele, khulume kahle Nkosi. Khulume kahle usivula amehlo akomoya. Sibuyisele ithemba elisha. Thatha udumo Nkosi. Qhubeka njalo nokuphila kwethu ngoKristu Jesu inkosi yethu nomsindisi. Simshayele uNkulunkulu izandla kakhulu bathanda bami. Hallelujah. Ngicela sisondeze isidlo senkosi singene kwi-Holy Communion bathandekayo. Then we close. Thank you, Jesus. Ngegazi lakhe siyabonga Jesu ngokusinqobela ya uzobambela isinkwa nalokho lezi sinkwa somzimba wakho wahloshulwa ngenxa yethu. Lethi iBhayibheli naleli sitsha sigazi lakho elachitheka ngenxa yabaningi. Siyabonga baba ukuthi kukhona konke ongasithenga ngakho uvela uledlule isiliva. Ubuka ivalue yethu. Then you have decided ukuthi unikele ngomzimba wakho uqobo. Uvume ekuchitheke negazi lakho ngoba uthenga abantu begazi nenyama. Namhlanje we are sons and daughters of the kingdom. Ngenxa yokuthi wathenga ukuphila kwethu. Wasithengela uNkulunkulu sizona izokulahlwa. Namhlanje senze inkonzo yokukhumbula what you died for us. Thank you so much, Lord. Izwi lakho kade liphefumula namhlanje ukuthi konke wena uNkulunkulu wenzile kwabathanda uNkulunkulu nabantu becebo kwavela kwasebenzelana kwaba ngokuhle. Namhlanje siyasila nangalesidlo senkosi ukuthi kunjalo ngempela phela kwempilo yethu.